everyone, welcome back to Sunny Life Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories, and namhlanje sikhuluma ngamalanga awafani. Kushubile guys umalanga awafani. So niyakhumbula ukuthi izolo uSabelo bekade emili lapha ngaphandle elinda ukubona ukuthi uKenosi kahle kahle uyobona bani ehotela. So kwase ngathi uKenosi ke no husband wakhe abazwene futhi. So he's been waiting lapha ukuthi uzophuma nini. Mayephuma kuKenosi hayibona nguhusband ke kaKenosi emlandela ke. Hayibo methu uyabona uSabelo hayibo amehlami noma yini ngoba ubaba nje lo ngoba uGumede nje lona wabe sambhekisise hayi kusho ukuthi uGumede wathi ngoba bengihlala eKZN so ngizovuka eJohannesburg akasasho nokuthi ngithi ngiskiphe ke iCountry ngihambe ngiye kwelinye izwe cha wavuka nje eJohannesburg wavuka ke ezevuka ke noKenosi. So ke ama comedy ke abantu athi Sabelo uzoquleka lina kanjani manje hayibo nazo ke uSabelo inhliziyo yakhe ngifuna ishaye uthandana ngoba wadlala ngositha uthi omunye kade engasabuka amalanga awafani sengizowabuka uthi omunye amalanga awafani egade siwalindile ke la washo ubumnandi khona buthoma lo muntu uhlanganisisa izizwe nesipedi uthi washo ubumnandi ke khona buthoma ukuthoma ke uqala ke bangani bami uthi omunye ke what a hell uzoquleka uSabelo. So guys into ke evelayo ukuthi ubaba kaSabelo uGumede faked his own death khona ezothola imali zepension. Yakhumbula ukuthi lapha kade sekubizwa amagama kwaqhama negama lomuntu ongaziwa umuntu kwakuthi nje ngampela uyena umuntu ozothola ke imali enkulu ukubadlula bonke washiya nonkosikazi nezingane lo baba lo ukhohlakele guys ngampela motho check amatheza zethu uSabelo akafuni lutho ezomhlanganisa nobaba wakhe. I understand him very well guys ukuthi he acted as if he cares ngesikhathi kusha lapha levels levels noma yini ngesikhathi kusha lapha kuleya nkampani le business leli kaSabelo nosisi wakhe wa actor njengomuntu onendaba kanti uyazi ukuthi ufuna ukuyibulala ufuna ukuyifake lapha engathi ushonile ngashonile. Hawu wazokhohlakala kaze wazokhohlakala uGumede nangu eqhamuka ke noKenosi umangele hayibo noSabelo umangele na uGumede umangele uSabelo ufunani manje lana. Hawu ukhohlakele baba guys yazi ukuthi usayiphinda leni yakhumbula ngethi ukuthi washiya uMakaSabelo wamshiya nezingane washiya uSabelo noThembi wahamba wohlala esuke enquthu wahamba wohlala eThekwini wafika eThekwini wafika wathola umama wengane lo munye wamtholisa ingane intombazane yomfana ngoba wamfice nawo lenye endala wafika nakhona wayibulala wafika ukufa kwakhe wahamba wayeGoli. So nje this is his life kahle this is his character impilo nje yakhe ayiphilayo kusazoshuba guys lapha amalanga awafani. Please ntambama sihlangane ngo6:30 sizobona kahle zithini la. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.